It's not every day where I get to report this kind of stories. Normally ama-video ngiwenza mina ama-sketch comedy, lo msangano wami lo vele ngihlala ngiwubukela. I mean, udabadaba. So, but this one is not one of those kind of videos engijwayele ukuthi niwabukele uma ngiwenzile. This one, I'm doing it with a broken heart. Inhliziyo zami ibuhlungu, not yami kuphela. Eyabahlali bala eMagagula, like bonke, bonke, mangithi bonke, I mean bonke. So abasezonke. And then nani inhliziyo zenu izoba buhlungu kakhulu after niyazi ukuthi le video is about what. This video is about a boy who has killed his father. Cela ningifundiseni umntanami, igama lakhe uMbali wakaBhembe, una 10 years, uzoyenza 11 years. Bekagcoke iskipa esiyelo esinobumhlophe neshorts namabhova up green. Ulahleke Saturday ngabo 5:45. My name is Reverend Thulane, aka The Champ. Ngizophuma manje ngiye police station yasezonke ngiyozwa ukuthi kuyenzakalani, what are the development ngale story salomfana oyenze isihlungu esingaka. And I promise to follow this story until ngifika la ngifika khona. And mangilungu ngisilandela, I pray that it get attention even kuma big media companies. I'm Bafana Nhlapo from Ward 62 eMagagula, representing uThabiso councillor. Ngilana ngokuthi sivelelwe isehlo esibuhlungu kabi. This is a tragedy to the nation, Ward 62. We had an incident whereby a young man stabbed his ubaba omncane wakhe, his uncle, and then he's in ICU as we speak for 3 weeks, akakavuki. Sisabheke loso sigameko leso, umfowethu ebika Mr Sam Mulifi, who is my colleague. That's why we are so hurt in the council, because he is our colleague. He's a ward committee member ye infrastructure, as I'm a ward committee member ye LED. So uyizile wazoreporta la iZonke police station. IZonke police station, they didn't listen to his plea. Akhala ukuthi lo muntu olele ICU ngeke avuke azopress ama charges. He was told by a certain sergeant ukuthi kumele avuke umuntu osesibhedlela, which is wrong, totally wrong, ngoba there's the culprit is there, he's having ne protection order, kodwa it was not enforced. This young man went on and stole the child, i-step child sakhe se-girlfriend. Namanje sifunana ne-step child. Ithe kusesenjalo, lo mfana lo makabona ukuthi manje ngathi uba senkingeni nge-step child, he came back and wanting money to ukuthi azame ukubaleka the incident la ahlala khona kubabakhe. Ngiyabona ubabakhe mhlambe umalele ngale mali. Kulapho la atheka khona ubabakhe, emshaya ngale nsimbi le efakwayo le esetshenziswayo le eshaya abantu kabuhlungwana. Makaqeda ukumshaya, wayesemgwaza, wayese efusa nje ukumhlinza ngendlela okubrutal ngakhona. Indlela enze ngayo, it was so brutal that isimo sakhona besingabukeki. Lo mfana umfunile umphakathi. Sibonge umphakathi kakhulu, sibonge ama patrol, sibonge ithatha zonke, okuwabantu abambambile bamnikeza amaphoyisa. Manje sila e-police station ngoba lo mfana akafuni ukukhipha ingane. Singengane laba kithi, ingane efunekayo, ingane siyayidinga, sidinga ithambo lengane lapho likhona. One onoma ono owaziyo ukuthi ingane sizoyiveza ngokuhamba kwesikhathi, ukuthi ingane iya circulate, kodwa kuwo wonke amalona ama network ukuthi ingane elahleke eMagagula yiphi, elahleke ngapha eWard 62. So siyanicela mphakathi, sisebenzisane. Babuya ngaphakathi. Akavumi next, uvuma i-case kababakhe kuphela, uthi umntwana ngamazi. Manje uma umtshena ukuthi uyogcina abonakale nomntwana, uthi uthini? Bayamsukela, bayamframe. Uthi umngani wami uyamframe, nalabantwana bayamframe. Ngamanye amazwi uthi yena akakaze ahlangana nengane. Uthi yena akazi nje ayibona ingane. So ukhona umuntu ambonile makanomntana? Abantwana badlala, lo mntana lo badlala ngaphandle, abantwana ummemezile, umemeza umntwana. Phuma mfana, phuma, sifuna wena namhlanje. Asindawo silala la. Asihlali thina. Sifuna ingane iphume. Mkhipheni lapha e-police station lo mfana, siyamfuna. Makaphume. Wena ngokuya ngawe, uma umbhekile Impho njengoba yamazi ukhuluma umntanami. naye. Impho yamazi umntanami, and manje into Kahle. yenza ukuthi ngithuke kakhulu, ngibone ngathi umlimazile, ingakho asabungitshela. Uqedile ngaye manje, sekaya panic, uku-panic mode. Yeah, into Usaba ukuthi engazi. amacala azokwanda. Kancane sigegede, sisi, ubhuti lo lo lokushiwo umpho, wena uyini naye? Umazi kanjani? I-relationship. I-girlfriend. Umuntu wakho? Okay, so benicabene nje, bathatha umntwana or kwenze njani? Sicabanga. Uhambe nenye i-boyfriend. Angangitholanga. Eh? Bekangangitholanga yena endlini. Uhambe nenye Kwatiswe ukuthi i-boyfriend. akangitholanga endlini. Bekubani isikhathi? Bekangakwazi lokhu umpho leso sikhathi. Umpho ukwatiswe ukuthi akangitholi, vele uyakwata uma ngangitholanga endlini. Mara bathi abangani bakhe bahlala lapho la kuwukuthi la khona abangani bakhe abakubonile nale nenye i-boyfriend, uButhelezi bela. Mabhuti wami, ngicela Lokho ukuchazela. uhambe Angithi mina naye. ngikuchazela wena wonga ngizompho, bekangakwazi lokhu, ukwazi eMonday umkidnap umntwana on Saturday. Le nto leyo uyazi eMonday, yena ukwatiswe ukuthi akangitholi endlini. Angithi mina ngiphendula le nto akayibuzayo. Okay. Yeah, yena ukwatiswe ukuthi akangitholi endlini makafika. Cause ufikile Friday, azange ngithole. Shuthi ekuseni, shuthi ufikile wabuzisa, wangafuna ukubona, shuthi bese kacedile ukuplana ngalento leyo, ngoba uyaphika ukuthi uzile Saturday. Yena abantu bambonile. Nawo nomntana umbonile. Unabofakazi. Yebo. Uqhamuke, sekaqhamuka ngo-9, sekazofunisa nathi umntwana. Makaphume nje impela. Ngilambile since ngila kuseni ngo-9 o'clock ngifunana nomntwana. Wena uhleli kamnandi lapha emaselini, uyalala, uyadla, uyasutha. Usijwayela kabi wena mfana. Siyabonga mphakathi, masebenzisane, sisebenzisane njalo ukuthi sisapotane, sithole lengane, sisenze umphakathi wethu uphephe. Sibonge.